Amen. Bosisi yehlisana ukuhlanganisela amadoda. Sengikubone nje sisindaba kayikho nje namadoda amaningi vela wehle nje yehlisa ulaka. Ngazizele ngenye manje yehla kancane shona phansi. But kakhulukazi ngiphani bosisi nithi kancane ku right. Ngize ngani insizwa. Futhi angizizwe ngizona insizwa ngabashimane, nabashimane bakha nje don't bita kubashimane. Nina wena ngikolo ekipholo GTI God 7 umshimane waka we. Umshimane. Yamtsiba umshimane, wena umshimane waka. Ikatla ukuthusa because kibathatha ukubona wena kerekela kivene. Indoda kumele ibe nevene. Indoda enjani nje ihamba nesuitcase necooler box, kuhlala eflatini kurenta 4000. Kodwa mayephumela makuphenye njengoba kuyimantende nje. Babhizi namaphole baphethe amasuitcase. Bathathe amabhluku angazi bayenza kanjani lento bazalwane, bafaka amabhluku la. Khona omunye nje bengithe ngiyaphambana neande engcolile. Ibhluku libeke phansi lapha neande engcolile, ande zabhoba kokhompyutha le ande yanekiwe futhi ina 2 weeks. Kodwa ugijimisa intombi. Vela akakwashele ngoba intombi sizodla imali zimshiya, vele siyambona ukuthi u17 nalomkhaba kuwona wemali owekuhlupheka. Ikatla ukuthusa mshimane wakhe. Kibathatha ukubona oregela kiveni mo. Kibuka kunina amasuthu, kibuka kunina amavenda, kibuka kunina amatsonga, kibuka kunina amazulu. Ngikhuluma nje namazulu lapha, namasuthu, namatsonga, namapedi, namatswana, nalaba ngaphandle. Ngiyanibiza nje nonke. Nini ngabashimani nobaba. Kibatla kunithusa mo. Ubhizi usibiza ngendlela neande engcolile. Naleli bhuku awusalikhuphula uzwe libeke phansi vele kubona ukuthi hey kuhlala eflatini lo. Okay. Thatha inamba ikhona escreenini. Mase ufisa ukuthi ube insizwa ngempela ngoba vele siyadakwa wena. Awusenani imali yokuthumela ekhaya. Unabantwana abawu2 kodwa bawondle ekhaya. Uyindoda enjani ongondle nje ingakho bangibiza ngezinja nini. Inhlanhla ngithusa bosisi batshele endlaba badinga mina manje sengifikile. Amen.